because it's now the two. The only mathematics in the Bible that we cannot understand is 2 plus 2. 1 plus 1 is equals to 1. Nina ni 1. Senyamanye. Lukusemthethweni. So ngiyathemba ukuthi babeNkosi awuhambi ubuye ekuseni. Ushiya manga endlini. Ungiva babeNkosi. Awuhambi ubuye ekuseni ushiya manga endlini. Masitombona manje angaphandle ebusuku. Shothi ulandzela wena awukho endlini. Ngoba ngekho umfana ophuma endlini indoda esendlini. Mara mawungekho uzophuma yokufuna phela uthi ukuphi. Ngoba ngaphandle kunethi ipoko, tiyachontshana. Sofuka nama lipstick. Lethi ipoko lethu ngicela thingakuthola. Thina lento lesiyendile le baningi uzothola ukuthi bebangayibona ukuthi ungayenda. Ngoba kuma inbox bakhona labangenile basibuta bathi vele sole ngathi awu. Ngathi vele sole. Ngoba thina sikhonza uNkulunkulu ophilayo. So mawubona ukuthi kune problem sole. I want to give you an advance sangena emshadweni. Ngeke sinifunze ndoshini yothandzana kanjani. Mara lama couples nowabona kuladuzana noma bena babeNkosi. Nabo bayidlule kunalendlela leni kuyo. Hayi ukuthi ngiyakuyohlala le. John saqala nyana bavakashela ababili bathathu. Niyokhopha le nokhopha, niyothatha lokudla. Yofisisi. Anihambi niyothatha indzaba tebantu. You are just going there to make sure that you learn, you develop your marriage. So, Tina, see Divine House of Worship International Ministry. We are proud of the two of you. Amen. Amen, bazalwane. Ni proud bazalwane. Kera kufana msindo wala ma proud. So into lento yenda ngoba nami yakubona nje angiyalandzela ngawani. Esibaningi lesilandzelako. Manje vele kunale kunye lokuthoma ushakala futhi. Ungawari, lapse divine la. Lapse divine la. Hayi bazalwane ngayithela. Ake-experience nam December ungakamoshakala. Siyanitshela banikhuluma niphinze nithi but bagcine bashada. Amen. Ukuthi but bagcine manje nonto basongenaphi lapho manje. So ngicela ukuthi nina noyithu uDohaga makekhoza, uDohaga babekhoza, liyasibingelela nobabili. Mina nje bangisukubile babekhoza uyohlala lapha wena nesithatha iso sakho siyokuhlalisa lapha eCouchini namuhla. Uyakhuluma uyahaga ngale, uhaga ngala. Uyaphuzula phezulu. Thina niyacebula nje kuphela. Akunokuyikhuluma leyikhulumeke la. Batho nikhamba niyohlala laphana nje eCouchini. Asukubeni bazalwane sikhombise uthando baseyohlala lapha ke eCouchini. Okay. Ningakahambi uyaqhela lo baba. Bengicela ke kubonga mina ngicela senginika lo mfana makekhosi besicela ukubonga nababeKhosi. Siyazi Pastor Makhama bekaphume ngomsebenzi Tohle. Bekangeke kunalamave. Amen. Ngicela nababekhaba kusondela babekhaba make mathembula ngibona. Make mathembula sesiwakhe I think basezwelisha ngivile kunebantwana nabagwazeni babulalana. Amen. Umnaka wamake mathebula abantwana bacabene angathi ubhudlo omkhulu yilo bulala ibhudlo omncane lo mncane ubulala ibhudlo omkhulu abantwana umuntu munye babulaleni itholo babulalana khona lo bulala nomunye ngoba lo munye uyaphila. Amen bazalwane. So mathebulani ngambona so kunethebe ngihamba nalo lapho phumlani sondela ningaseba bazalwane babafuna kumlobola
ningaze nihambe nohayarisha sikhona mahalaha twin sikhona sesituthu sikhona amen asemjambile amen so ngiloko kuba beleksambe nabo itolo labazalwane ngiyabona thi bantu bakuphi basebandleni yabona kubaleka kwesonto amen so siyabonga kakhulu cela ukuthi bakankosi bacela kubonga emva kwaloko nivulele ivesi libelinye sesiyahamba amen sanibona ngithanda ukubonga noma ngicela ngicolise kini ngoba labanye bangangithatha kabi ukuthi abakabidwa sengiyachaza abazalwane ngidonibitha emshadweni itolo just belendela for just lama families like yebo ngihambe ngayo lobola no celebration just malobolo sendeni uma ngenda mshado la lento involve khona just imlungise imali ema present so ngibonge apostoli lokuthi ngithe uma ngimtshela lenyanga lephelile lokuthi ingcondo yami yalo ila sengicabanga kwenda so wavela wangisupporta kuloko ngibonge nababekhoza nababekhababo nawe mngani wami ngiyakubonga noma ungakedi angithi bongeko ngibonge naphumlani bekasefa kahle le mali siyigcwalisela kuye vele uma bathi phumlani uyihati lokuthi ngalana ngiyomula malini boyibambe kahle lento mngani wami ngiyabonga ngikubonge nawe prof nganawe ngiyabonga kakhulu ngize ngifike late bengekhani imoni prof bekangisekhani imoni ngiyabonga for lawo so ligodwa kwini ngicela ugodwa lo afonele lo ukuthi ngicela uhambe uyolala kusoli sola ngimthembe angavuka nyamalele ekseni yenza ngomfundisi ungangithembi bani basalone ngihlupha ngaleyo ndlela noma mangihlupha mfundisi ufone ebusuku bonke solo ngiyacheka ngo-3 ngiyafonelwa ngo-4 bazalwane mfundisi mara yana sodwa ngithemba ngiyabonga Ncebo ngiyabonga ngahlala lapha ngikubekho lapha nomngako asibashele intanda kakhulu egameni likaJesu haleluya